Number 2, kuthiwa kwalahleka. Kwalahleka. What is a coin? Kwalahleka uhlamvu. Kwalahleka uhlamvu. Lwalahleka endlini. Oh, nisekhona bathanda. Amen. Babimvuselela izele nje nabalahleke ngaphandle. Khona nabalahleke endlini. Jesus. Kuyophela lo 2 weeks sesishanele zabathola. Igama lika Jesu. Kuthiwa yalahleka endlini uhlamvu. Umnikazi wohlamvu wakhanyisa endlini. Wakhipha imshanelo. Washanela ekhathazo ukuthi kukhona olodwa lahlekile. Mayemthola uhlamvu kuthiwa wabiza abangani bakhe. Wajabula wathi God ade ngilahlekelwe uhlamvu. Kwayishumi ngalahlekelwe elodwa kodwa sengilitholile. Hallelujah. Angisekhona bathanda. Hallelujah. This is teaching us ukuthi uNkulunkulu uma kukhona into elahlekayo uthi uyithuma yena. Jesus, hallelujah. Ukuyolanda okulahlekileyo. Jesus. But number 3 ngakhulunywa ngeloss la kukhulunywa ngendodana ekuthiwa indodana yolahleka. Angazi yini kuthiwa yalahleka ngoba isiphetho sayo asikho ukulahleka kodwa ukutholakala. Kuthiwa indodana yolahleko yathola yonke into baba wayo yayisiyaphuma yaya ezweni elikude ngoba khona abantu abanye abathola izinto la baphuma khona abadayisa amanzi namafutha namhlanje ababengenagama abeza la bathola igama baphuma nezinto zala baya in the far country kodwa namhlanje ngizosho ukuthi nabo basengatholakala baseyabathandazela Igama lika Jesu. Igama lika Jesu. Hallelujah. Now ngifuna ukusho lento ukuthi sifunda kuyo yonke lento esengikhulume ngayo ukuthi kunomusa kaNkulunkulu ongakwazi ukuvimbeka. Umusa kaNkulunkulu ongavimbeki ukuthi noma kukhona izinto ezilahlekile noma kukhona ama sudden loss noma kukhona ama gradual loss kodwa kukhona umusa kaNkulunkulu obuka ngaphezulu kokulahleka kwezinto and usebenza ukuthi ubuyise izinto ezilahlekileyo. Now uma sikhuluma ngomusa kaNkulunkulu la esifunda khona sithola i-typology of Jesus, and I'm gonna use David as a typology of Jesus because uDavid la ubuza umbuzo that an ordinary man cannot ask concerning another ordinary man. Jesus. Ubuza umbuzo ongeke umuntu ojwayelekile awubuze ngabanye abantu. Ubuza umbuzo ukuthi usekhona yini oseleyo endlini kaSawuli ngenxa kaJonathan bese khulumiswa elithi ukuba ngimenzele umusa na umbuzo ukuthi usekhona yini. Is there anyone still left in the house of Saul angamvezela umusa? uDavid ebuza lo mbuzo ubuza kubantu ubuza uZiba uthi uZiba usekhona kodwa ubukhona bakhe usezweni ekuthiwa iseLodebar. Jesus. Number 2 kulelizwe noma ekhona kodwa akakwazi Oh, ukuhamba. Jesus. In both his feet walimala mina ngifuna ukuyala ukuthi uma uza lo mbuzo uDavid uphushwa isivumelwano upushwa isivumelwano asenza noJonathan. I'm not gonna get to that. Kodwa upushwa isivumelwano asenza noJonathan. uJonathan uma benza isivumelwano uDavid lapha ebalekela khona uSaul mayembalekela kanti uNkulunkulu usemkhethile already ngoba izinto ezikosha manje zikosha lethu usukhethile wena. You are already chosen. uthi uNkulunkulu kuJeremiah before I formed you, I knew you. Before you came to your mother's womb, I anointed you. How somebody say, I'm chosen. I'm chosen. Now, lapha ngifuna ukuyakhona ukuthi uDavid ke uthi ukhona ubalekela uSaul
because he's a king without royal blood. Now uma behlangana noJonathan babenza icovenant, bayisika omunye wayisika nomunye wayisika, bahlanganisa izandla zabo benza isivumelwano uDavide noJonathan. Ngesikhathi enza lesi sivumelwano wayengazi ukuthi uNkulunkulu ukhipha igazi lobukhosi kuJonathan Jesus. ufaka kuDavide. Hallelujah. From that day David walked as a man who has royal blood. Jesus. Lithi iBhayibheli uma ngese on the throne sefile uSaul, usefile noJonathan, usebuza lo mbuzo ukuthi ukhona yini oseleyo kuba ngimenzele umusa na. Hallelujah. Wathi ukhona kodwa he is lame in both his feet. Ngoba isitha amakhulunywa ngezinto uNkulunkulu afuna ukusenzela zona. Hallelujah. Afuna ukwenzela zona. Sisheshe sikudefine. Oh, Jesus. Isitha sesijaha ukuzodefina ukuthi noma ukhona kodwa akasenayo i-value. Oh, Jesus. Uhleli eLodebar. Hallelujah. Lodebar. eLodebar, igama elithi Lodebar igama elisho indawo of nowhere, a place of nowhere. Oh, Jesus. Ngamanye amagama uyindodana yasebukhosini on the second uMephibosheth, kodwa uhlele endaweni lapho izwi khona alikho izwi elingenayo, Hallelujah. alikho izwi eliphumayo. Oh, Jesus. Hallelujah. Mbeke nje somewhere on my monitors, then we'll be fine. Now, I want to say this because I'm getting to you somewhere. Uhlele Lodebar, there is no way. Kodwa uyingane yasebukhosini, he's got the royal blood. Kodwa noma enegazi lobukhosi kodwa uhleli endaweni of nowhere, there is no access. Izwi liyafuna ungena kodwa ayikho i-access. Oh, Jesus. Angisekhona bathandekayo. Hallelujah. uSathane uvala i-access. Lo muntu ngaphezulu okuvalelwa i-access uphinda unyonga akakwazi ukuhamba. Angisekhona bathandekayo. Hallelujah. Kodwa wathi uDavide usekhona yini, kwathiwa ukhona, kwathi noma bemchaza
any. If any man be in Christ. Actually, if a man, if any man, noma ngabe kuthiwa isangoma, noma ngabe kuthiwa umthandazi, kodwa makaba kuKristu, imuva lakhe liyasuswa. The old passes away and the present is fixed and the future is secured. Okwakudala kuyadlula bese bheka kuvela okusha. Now I want to say this ukuthi uma sikhuluma ngomusa, grace will give you access. Let me tell your neighbor, umusa uzokunikeza ungena. Grace will give you access. Uzokwazi ungena ngenxa yomusa. I'm almost there. Now makhuluma about access. Yilento eyenza ukuthi sithi sila emhlabeni, sithi sihleli kanye noKristu emazulwini. Awunisekhona bathandana. We did not have access before grace. But when grace found us, it gave us access. Now, but number 4, umusa uzokuhlalisa, umusa uzokhava, umusa uzokhava, umusa uzongboza. Usho njalo Elizabeth uthi yenze njalo inkosi emhlene engibheka ngayo yasusa ihlazo lami phambi kwabantu. I came to declare to somebody ukuthi uma efika uMefiboshethi ufika kudlalwe itafula. Mangidlala itafula kuthiwa inkosi yathi, I have brought you here to eat at my table continually. Buka-ke i-condition iyashintsha ngenxa ye-position asekuyona. Awunisekhona bathana. uNkulunkulu umsusa kwisimo umfaka endaweni. Mayimfaka endaweni usethi ngoba usula awuseza ukuphila impilo yokuba isinqibi. Uzophila impilo yokudla etafuleni lenkosi imihla yakho yonke. Lithi iBhayibheli, then wahlala uMefiboshethi eJerusalem ngokuba wadla njalo etafuleni lenkosi. Bese lithi wayelunyonga ngeenyawo zombili. Ngamanye amagama usufika emseni umusa ubisabheka ukuthi are you educated or not. Umusa ubisabheka ukuthi unayo imali noma unayo. Umusa ubisabheka ukuthi izolo lakho belinjani. Kodwa mawukuthatha ukufaka etafuleni. Now etafuleni, this is what happens. Kuthiwa wayihlele etafuleni, and you know ukuthi every table has got a tablecloth. Hallelujah. So ngamanye amagama, the moment ehlala yabona nje ngoba ngicishe ngawa la uSathane namanga. I've got a score to settle with him. Now yabona ngoba kuwele ndwangu nje. Kuvela izinto ebesingayiboni. Bapha abalungisayo amasha. Gijimani. Na ngifuna ukusho la. Umusa umboza izinto eyivela obala mawungekho. Kodwa makwafika uyimboze. So yini okufuna kuyenze uma unyonga ukuthi uvela uhlale etafuleni lenkosi. Awunisekhona bathana. Lithi iBhayibheli hlala ezweni uzondle ngokukholeka. Mawusuhlele etafuleni lenkosi, inkosi cover your shame. Let me close like this. I came to declare to somebody ukuthi uMefiboshethi ukhaviwe because grace found him. I'll tell us that how to grace found me. Grace found me. Let's go. When Paul was going to kill the Christians, Paul eyobulala amakholwa eDamaseko. Lithi iBhayibheli wendleleni ebheke ukuyobulala amakholwa. Washawa unyazi. Kwase kuthiwa Paul, Saul, ungihluphelani na? Ngamanye amagama uJesu wathi akakwazi uSaul ukuhlupha amakholwa bese ngiyathula ngoba ukuhlupha amakholwa kuhlupha mina. Wasethi ngizozehlela ngiyomtshela ukuthi akayeke ungihlupha, ngimkhombise izinto akufuneka
uyazenza wamnyisa awunisekhona bathandakazi Hallelujah. ukuthi ayohlala afundiswe imiso kwenze njani Paul or Saul is one of wayekade hlala ezweni lakaMowabi lithi iBhayibheli wasuka khona ethi uyilandelela uNawomi Oh, Jesus. simuzwa ethi lapho yakhona Hallelujah. nami ngiya eJeriko Oh, Jesus. lithe endleleni Hallelujah. yathola amadoda Oh, Jesus. ayishaya Hallelujah. ayishiya umndondo Oh, Jesus. kwafika abantu Jesus. kwafika umlevi Hallelujah. wadlula Oh, Jesus. kwafika umpriest Hallelujah. badlula kwafika a good Samaritan Oh, Jesus. wambamba wamphakamisa Hallelujah. wamgideza ibhongolo yakhe Oh, Jesus. wamisa kwi-guest house Hallelujah. kwenze njani grace Hallelujah. found me Mephibosheth grace found me Hallelujah. bengiphefumula ihlazo kodwa manje angisaphefumula ihlazo sengihlele etafuleni lenkosi Oh, Jesus. continually awutshela abathathu ukuthi khona umusa Khona zebhizinisini lakho Osebhizinisini lakho. Kukhona umusa Khona umusa. zemndenini wakho Osemndenini wakho. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Thank you, Jesus. I'm almost done. Ungasahlala phansi mawusumile. Now this is what I want to say. Ukuthi yabona lo Musa wafika mina I always say this wafika sengina 14 years ngishadile kodwa umntwana engekho. Angizange it's a miscall. Wafika ngibathandazela beyithola ingane. Kodwa ingaveli kwami. Wafika nginenkonzo yokudedicate ingane. Angifuna shumele sonke namhlanje. Nginenkonzo yokudedicate ingane. Oh, Jesus. Kodwa kwama yikho. Bangilayela kwathiwa khona abathandazi. Ongaya kubona siyazi uyakholwa awuyisebenzisi imithi. Oh, Jesus. Kodwa mabe ngakuthandazela bakunika amanzi. Kuzolunga. Nathi it is fine with me. Ngoba I have Christ in me. Oh, Jesus. The hope of glory. Hallelujah. In him I live. Oh, Jesus. In him I move. Hallelujah. In him I find my Oh, being. Jesus. And I declare Ngegama likaJesu. whose weeping may endure for a night, Oh, Jesus. but joy comes in the morning. Hallelujah. And I declare Oh, Jesus. that I am what God says I am. Oh, Jesus. I can do what God says I can do. Hallelujah. I have what God says I Oh, have. Jesus. I declared Hallelujah. that I know a God Oh, Jesus. who will make a way Hallelujah. in the wilderness, Oh, Jesus. who will make rivers Hallelujah. in the desert. Ngegama I likaJesu. declared Hallelujah. that I Jesus. shall eat the best of the land. Jesus. I declared Hallelujah. ukuthi olungileyo Oh, Jesus. uyophila ngokukholwa. Hallelujah. Ngizela ukuzosho Jesus. ukuthi 14 years later Hallelujah. Jesus. found me. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Tell somebody grace found me. Grace found me. Mangibheka lo mntwana akusiyo umntwana wamandla Oh, Jesus. akusiyo umntwana womshado wami Hallelujah. umntwana womusa. Jesus. Grace Found me. found me. Hallelujah. Grace Hallelujah. found me. Hallelujah. Phefumula ihlazo. Oh, Jesus. When people gathered Hallelujah. bebethe bebangaka abantwana Oh, Jesus. ingabi nayo impendulo. Hallelujah. But today Ngegama I likaJesu. stand with an answer Ngegama likaJesu. from the Oh, Lord Jesus. because grace Hallelujah. found me. Hallelujah. I said grace Oh, Jesus. is about to find you. Ngegama likaJesu. Grace Ngegama likaJesu. is about to find you. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Thank you, Jesus. Hallelujah. High five people. Tell them grace found me. Grace. It found me. It found me. Noma bengathakatha ngeke ngisathakatheka manje. Angithi noma bengathakatha ngeke ngisathakatheka manje. Ngoba khona umuntu
ovula iminyango, ovula ibeletho, Oh, Jesus. ovula amasango. Hallelujah. Grace found Jesus. me. Hallelujah. Thank you, Jesus. Siphakame nsime ngesinye. I'm done. Oh, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Bengingaboni manje sengiyabona, bengingahambi manje sengiyahamba, bengilahlekile manje ngitholakele. Awubuyele ekhaya namhlanje uyibuka esibukweni bese ukhuluma nesibuko ukuthi ngeke ngifele ekonatini because grace found me. Hallelujah. Done. This last statement. Kuyenzeka ucinga izinto kanti kucingwa wena. Kuyenzeka uphuma umkhankaso uthi ngicinga imbongolo kaBaba wami uKhishi ezalahleka. Bese bekulayele etendeni ukuthi khona itende hamba khona mhlawumbe uzosizakala. Ngizoza mina ngizokutshela ukuthi uNkulunkulu akanayo inkinga yezimbongolo zakho. uNkulunkulu befuna wena. Stop looking. Allow yourself to be found. Mangatholakala wena yonke into obuyitsha uthi ilahlekile, it comes to you easy. If God gives me another opportunity, I'm not asking for one, I've already been given. And I'm saying, I want to take you to where when grace has found you, what's the next dimension? I was laughing here, Bishop Ekuluma on 4th Street. And when he spoke about 4th Street, the Lord said to me, 4th dimension. There's a dimension that when we are found, young into that pertains to us is restored to us. And it is not restored once, it is not restored twice, it is restored 7 times more. Hold somebody by the hand. Vangelom, my pastor, come, let's pray. We're working. Grace found me. Umusa khona okufuneka namhlanje umthole. Someone needs to be found tonight. Namangazi ngiphunyuke kanjani. Namanje Namangazi na ngiphunyuke kanjani. Oh Jesus. Ngicela ibandla nje kulo 2 minutes lingaqale linyakaze.
Ngicela ibandla nibambane ngezandla niphakamisele phezulu. Kulo 2 minutes nje, kulo 2 minutes nje. Ngeke sinibambezele, bamba lo oseduze kwakho mesiyomuphakamisa. Ngifuna ukuthi umusa lokhulunywa ngayo mhlambe kwantshontshwe into zakho zayogqitshwa mhlambe wakhulunywa emakhandleleni mhlambe abathakathi bakhuluma mihla namalanga mhlambe nawe sewuyayingabaza ukuthi ngempela uNkulunkulu uhamba nawe. Tonight is tonight. Igrace njengamanje yenza imangaliso even in your life. Khona bangasakwazi ukuthandaza izobavusa abathandaze, khona bangasakwazi ukuzila ukudla, khona balahlekelwe ivision yabo. Kunamandla khona lo mbambile kuzophuma ikasimulo ingene kulomunye iphume komunye ingene kulomunye. Ngicela nje 2 minutes wavala amehlo mesiyambamba lo mbambile iphakamisa izandla soshonde lo mhlabelele. Ngizumusa omningi ngicela kuzo amen manikhona no haleluya. Ngizumusa omningi la ekhaya Thohlabelela nje kakhulu mase siyathandaza. Ngicela ngaqale ngiyakaze monke. Thank you Holy Spirit. Namangazina sinasho sonke kodwa Baba wethu ophila kusephakade siyabonga umusa wakho siyabonga baba wethu akekho linganishwa nawe wenizona namuhla naphakade babheka kuwe phezulu ubuso baba bakhanya abusoze bachapha sibonga umusa kunempilo nalempilo sibonga umusa rakhathala bashata rakhathola masiyasa ekethele beboshika urabakasakhatha akashayisana sithandaze in the name of Jesus. Thank you, Jesus. Sisa wavalila amehlo sikebisa amakhanda phansi izandla sizehlisile. Ngicela abantu abathi ngiyabonga uza kuleli tende. Jesu ngene enhlizweni yami. Jesu ngenzela umusa. Jesu ngiyakuthanda. Phakamisana esodwa sibe phezulu. Esodwa sibeke enhlizweni ziyaphakamisa izandla. Namba abantu bamukela umusa. Namba abantu bamukela umusa. Namba bamukela siqonda isandla ungasaba abantu. Ungasaba abantu sibe phezulu, sibe phezulu, sibe phezulu, sibe phezulu. Jesu ngiyabonga, ngiyabonga. Ngiyawamukela lo musa na phezulu. Singilinde nawe. Mhlambuke walimala endleleni wakholwa. Nangulo musa usakwanele. Usakwanele namba besa Jesu. Namba besa Jesu sanda phezulu. Sanda phezulu, sanda phezulu. Sanda phezulu, sanda phezulu. Nibashayela izandla besagijima. Gijimani nise ngaphambili nonke niphakamisa gijimani quickly bashayela izandla besese wozabhuda sana wozanisisi wozani mama bashayela izandla encane lezo zandla zincane lezo zandla shaya izandla kakhulu wozani ngala ashas wozani ngala namba benzela umusa ngikeluze nawe ngibona izandla musukusaba abantu ngikeluze nawe woza thanda ukusondela ngicela bazalwane phakamisani izandla nivala emehlweni langaphambili. Ngiyocela ukuthi ibandla bazalwane akuphunywa late kuleli tende iyenzeke lento ukuthi umuve kanti umoya ingcwele ufuna ukusebenza impilo yakho. Kunomuntu onekhanda engalone lamadiscipline ele-grandpa ikhanda le-depression ukhala inyembezi ubusuku nemini
akazi itende limfice kanjani. Ngicela lowo muntu ngoba ngimkhulekele imini yonke ethi khona umuntu ozetendeni, lowo muntu loyo kunamazwi amtshela nokuthi akafe akalutho ubengazi uzofica umusa la. Ngicela usuke nje la ukhona uyomangale wena sabe sesikuthandazela ngeke ufe. iGrace iphekwe impilo yakho ume lapha ya egameni lenkosi. Akusile ikhanda elinomala kulona ikhanda lamaphilisi, ikhanda belizoqeda but iGrace iphekwe impilo. Ngicela usuke la ukhona uyoma nje lapha ya sabe sesithandaza nawe. Ngesikhathi usuka la uma ekhona ngicela nimemeze nithi Nkosi uJesu. Nkosi uJesu. Nonke la ngaphambili nimemeze Nkosi uJesu. Nkosi uJesu. Sibongile ukuza kuleli tende. Silizwile izwi lakho. Sibonga ukuthi usenzele umusa wokwazana nawe. Kusuka namhlanje ngiyanquma ngumntwana wakho, ngiyanquma ngizohamba nawe. Ngiyakholwa enhlizweni yami uNkulunkulu wamvusa uJesu. Ngiyavuma ngomlomo wami, ngiyasindiswa namhlanje ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Baba Nkosi ngicela usondele wabeka izandla egameni lenkosi. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Okay. Ngiyacela manqeda ubaba enikhulekela nizoya lapha ekhoneni. Ama-ushers awasondele kunamandla amaningi. Nizoya lapha. Amen.